Sanibonani wengane zakwethu ugodoleke lo okankomgodola umfana niyalwazi udaba ngipakileke la eduze komgwaqo ngivele enkantolo before nje ngizoqhubeka nokuningi anginitshela isiqubulo sethu sithi isiqubulo forward ever backward never asahlehla impela siyaphambili kuphela ureverse sesukhiphile ngani zakwethu inkantolo ithi cha eParliament ubaba uNcamalala akangasukuye kodwa kwiballot uzobe khona thina sizombuyisela nge2/3 majority ukuze sizoshintsha umthetho sisekelo ophethele lizwe njengoba inkantolo senza kanje umthetho sisekelo ongaqondile kodwa ke lokho akusiphazamisana kancane ningaphazamiseki futhi nani siyaphambili kuphela ubaba uNcamalala niyazi ukuthi noma inkantolo ngathi akaye eParliament uyena ozobe einjini yeMK lo baba ompofu lona akame lo mpofu akame baba stop it angikho lapho ngiyadlula nje bengithi halamuzi so ngani zakwethu asambeni siyolaya umhla ka29 ngoba kahle kahle kuliwa nenkululeko yomuntu omnyama kuyabonakala ukuthi umuntu omnyama uzokhululeka ngoba futhi uma ulwa nokubuyiswa komhlaba uyisithunzi sabantu abamhlophe ingakho nibona kunje ngoba ubaba uNcamalala uthi izuzolibuyisela emakhosini kubhlungu ukubona inkosi iyokhothama kuyikhansela iyocela kuyikhansela inkosi abanikazi bezwe eyocela kuyikhansela yilento kuba uNcamalala akafuna ukulwa nayo laba beyinkantolo abalwa nayo behlohlwa abelungu so ngiyacabanga ukuthi uma uyinkosi mhlambe uthi uhamba neANC ingoba vele uyisela nawe uyinkosi eyisela entshontshayo engazwani nokuthi kubuye umhlaba wabantu abamnyama kusho ukuthi wena abantu bakho labo baphethe awubafisela ukuthi ngelinye ilanga bekhululeke ufuna ukuthi nje wena ube udla yedwa inkosi eudla yedwa so ngani zakwethu ngomhla ka29 asambeni siyobuyisela ubaba uNcamalala nge2/3 majority bezobona ukuthi thina singama South African singabantu abamnyama lelizwe libelonga kithi hayi kwabanye abantu ngani zakwethu ningaphazamiseki ningalinge nibe nemoya ebhlungu mina uzange babhlungu nakancane umoya nakancane uvele wakhululeka ngathi wangiweza phela bacabanga ukuthi bona basincinda amandla ngalento abayenzayo kanti abazi ukuthi bawuthela upetrol more lomlilo ovuthayo hey ususho ubanga ngoke ngibona ukuthi ubani oyocisha ngoba uhlula ngishici shamlilo ngeke salunga asiphumeni sonke ngobuningi bethu siyovotela umkhonto wesizwe ngomhla ka29 ukuzizwe lethu libuye noma ngabe ungale la ukhona usaba ukuvela ngomhla ka29 hamba ufike ufake lapha ivoti lakho kumkhonto wesizwe kuze sizobuya ne2/3 majority ubaba uNcamalala abuyele kushintshwe umthetho sisekelo ningakhohlwa isiqubulo sethu sithi forward ever backward never asahlehli siyaphambili kuphela lezi ngumo zenkantolo ethi akangene eParliament hayi abakhohlwe sekuvele konakele manje indlela kudala ikhonjiwe emva kwesinqumo senkantolo ephakeme sokuthi umsholozi akasayi eParliament abantu basho ngazwi linye noma amalungu eMK athi azomfaka nge2/3 majority